episode 14, season 8, uthando nesithembu. Uthi uqala bafethu uqhubeka kwenkulumo kabani yena ubaba uMseleku benoMayeni. Bakhuluma ngani-ke manje ngendaba yey'ngane. Kwaba khona inkulumo yake yaba khona isuka kuMacele ekhuluma ukuthi iy'ngane abanye omama bayishiya kuyena uma ziphuma esikoleni noma zishiwa kuyena baphuma esikoleni bese beyafika bezoyilanda, and uMseleku imali ayikhiphayo ayanele ukuthi ingakwazi ukunakekela lezi ngane as i-after care yakhe uMacele phela. Leyo nkulumo-ke uyayithatha uMseleku ayitshele uMayeni ukuthi Mayeni, uMacele uyasho ukuthi nodanki into angakaze ayithole ngokuthi phela iy'ngane uma yibe esikoleni zibuyela kuyena bese niyafika nishaya ukuthi ingane emotweni ingane bese niyahamba. Hayi uMayeni-ke hhayi akazange ayithathe le ihlale phansi uthena nje angeke sikwazi ukuthi ungitshele kanjalo weMseleku ngoba nami iy'ngane ngayigada, ngeke ngayiphipha iy'ngane zabantu, angaze ngabe nankinga nalokho. Yabo, ngokwazi kwami iy'ngane lezi esikhuluma ngazo iy'ngane zethu, iy'ngane zala ekhaya. Yabo, angaze ngawuthola udanki nami, so angi-understand ukuthi lento iqhamuka kephi. Yabona uMseleku lento uyiqale ngenkinga yodwa ngoba kahle kahle phela lena sekuyinkulumo mpikiswano yabafazi. uMseleku useyayithatha manje uyibeke emahlombe akhe ekungabelanga ngoba kahle kahle befuna kade naye uMacele uma uthi uyakhalaza amuthi fala kahle into encane yokuhleka aphume kuyena. Yabo, angabe sayibika ndaba abanye ngoba vele useyakwenza uMacele is fine. Compensate her to keep her quiet, finish and clear. Hayi manje lokhu uyithatha uyithutha uyisa abanye abantu, but this is just only the tip of the iceberg. The show bafethu namhlanje yenze enye into. So namhlanje uMseleku uhambe amakhosikazi akhe amabili, uhambe waya kuMakhumalo waya nakuMangwabe. Uzokhulumani indaba yomcimbi afisa ukwenza. Hayi afike-ke emzini kaMakhumalo ezoyibika-ke le ndaba ukuthi Makhumalo nginomcimbi engifisa ukwenza la, engifisa ukuthi ngibonge phela ukuthi hayi nakho ngiphunyukile emlomeni wengwenya ishe ngadlula. Ngiyibonge lapha koduma ukuthi bangisindisile komthombeni ukuthi hayi nakho ngisaphila. Ngiyibonge nakuMama uFlo ukuthi naye ungigcinile njengethonga elihle. Kuthe kusenjalo-ke futhi nakhona waseyayiveza indaba yokuthi-ke ngoba eze la kuMakhumalo kahle kahle ufuna ukucela uMakhumalo ukuthi angakwazi ukuthi amsize ngokuhlela izinto. Yabo. Hayi uMakhumalo athi yabo manje lento yenza ukuthi ufuna ufake ekhulumeni ngoba phela lento lena yokuthi ungifake mina seyangifake ey'nkingeni nangaphambilini. Mose niyakhumbula ama-episode adlule ngesimo sezini adlule lapho aphuma khona ukuthi yena uzenza yabo umfazi ohambela phezulu kwabanye abafazi. Yabo, ileyo nto kanenkinga nayo. Hayi washo ukuthi hayi no uzokhuluma nabo kodwa-ke uyacela ukuthi amsize lokhu nalokhu ngoba okunye futhi afuna ukukwenza kona konke lo mcimbi ufuna ukuthi a-introduce number 5. Iyona-ke into afuna ukuyenza futhi leyo ebalekile lo mcimbi. Ayi uMakhumalo mase yabuza-ke umbuzo lapha, and ubuza umbuzo obalekile. Yabo lento le inqubo yabo le beyade i-right. Ambuza ukuthi ngoba ufuna ukuntroduce number 5 abanye bona bathini ngalokho ngoba phela ngokwazi kwethu bawu-2 abafazi bakhe abathi nje abafunela uzobahlesa number 5 okuwuMayeni noMangwabe. So uzoyithini indaba yabo ngoba kuzobe nomcimbi womndeni ngoba uthi wena kuza umcimbi umndeni omkhulu jikelele wakaduma. Uzoyithini lento uthi uyasho Mseleku ukuthi umndeni wakaduma phela uzeleko nalokho uzoyintroduce lento uzoyintroduce number 5. Yabo bafethu khona amaqile emhlabeni. Yabona uMseleku kahle kahle uMseleku uzoze umcimbi as umcimbi wokubonga impilo komthombeni nakuMama uFlo. Phezu kwalokho kumele ezobhutshisa indaba ka-number 5 ukuthi number 5 ufuna introduce kuyona yonke lento emndenini wabo oduma. Manje ulwela lokho uMakhumalo uthi angeke uze ukwazi ukuthi wenze lokho. Uma ucabanga lento uyibona iradi yini, uyibona ukuthi iradi lento, and uMseleku yazi akakuboni lokho u-adamant lento afuna ukuyenza ngoba phela manje into ayibonayo uyosho ngokuchaza kwakhe uma seyijustify lento. It's been too many times eplan izinto ethi uzozenza izinto kube khona izinto ezimvimbela ukuthi angazenzi izinto gcine seyipostponeka gcine sengenzeki. Yabo, ileyo nto inkinga ukuthi wahleze lindi izinto kanje uzoba inkinga. Wenza isibonelo ngayo uMakhumalo futhi uyikhuluma into kuma-diary sessions. Uyasho ukuthi there was a time uMakhumalo emfihlile engayena umuntu owaziwayo, engakwazi ukuthatha iy'nyathelo ey'hambela phambili ngoba phela mhlampe kube khona ingane noma kube sikhona isimo esikanjani ngoba ehloniphisa elalela imizwa abanye abantu. Kodwa kwase kuqala sekufika isikhathi sokuthi aziwe uMakhumalo sekuletha akasakwazi ukumzalela. Yabo, uMseleku I'm not sure ukuthi inkulumo yakhe ngalokho uchaza ukuthini, but iyona-ke into ayishoyo-ke leyo.
And uma khulumalo ngiyamuzwa usukaphi ngoba angeke uzukwazi ukwenza umcimbi ukuletha number 5 should not just be by the way komunye umcimbi. Akube i-stand alone ceremony yodwa ukuthi cha uzo-introduce number 5 umndeni umbone. Kube ukuthi-ke caca ukuthi khona abazayo khona abangezi. Yabo, kube yinto ekanjalo. Uyogeda ufuna ukwenza egcina uthi manje ngoba akakapheli unkosikazi wakho ngokuphelele. Awuvele wenze kanje. Hayi umsele akayizwa lento leyo uthi hayi uyakhala uthi hayi uyabona uMakhumalo akasamqondi ngoba phela ngaphambilini wayewumuntu shuthi ovuma zonke ngendlela echaza ngayo uthi wayewumuntu nje abehlezi bendawonye ngokomqondo ngokombono. Kodwa manje ngathi sewumuntu osebe nalabo abantu laba abangamfuni number 5. Akona ukuthi uMakhumalo akamfuni number 5 wemthombeni kuwukuthi ulwela iqiniso, umele iqiniso ukuthi no akekho umuntu othi angezi number 5 kodwa hayi kulomcimbi. Wena wenza umcimbi wokubonga umama nokubonga oduma ubamize bonke. Ayikho inkinga. Kodwa manje uma uzophutha ukuthi number 5 uzosanda kuba inkinga lokho. Hayi sho number 5 ngempela hayi ikhekhe legolide. Hayi umseleki madoda akezwa lutho ufuna ukumngenisa nje wonke umuntu ambone nge3. Ufuna wonke umuntu amazi ukuthi nangu number 5 mthandeni nonke mthandeni. Hayibo. Hayi yaphela kanjalo inkulumo yabo. Wasuka lapho ke futhi again useyakubanike useyakumangwabe. Hayi ufika nakumangwabe efake izaza lapha yambona uSteve Kekana yaba yezaza ngathi lifika nenduku. Uyalibona njalo lifakwe imbumbuthi uthi hayi ihlo lakhe leli akakamnikeza ukuthula. Nakhona futhi uze ngento efanayo ukuthi uzocela ukumema uMangwabe emcimbini ozobe khona emgcikeni la khona kaMseleko. Umcimbi wokubonga ukuthi uphilile ophunyuka emlomeni wengenya ngoba echaza futhi echaza ekuqaleni yebo yonke lonto leyo. Hayi manje ke useyabuza ukuthi iyona into oyibongayo ke le athi ngibonga lokho nakumndeni phela ukuthi umndeni usesimamile kanjani ngibonga emndenini. Wathi wabuza futhi uMangwabe ubonga kanjani emndenini mhlawumbe ubonga yini emndenini bawuchaze kahle washo ukuthi hayi phela ngibonga nge-contribution yawo wonke umuntu ayenze emndenini. Wonke umuntu uneqhaza alenzile emndenini ngendlela engafani. Yabona nje uMacele indlela avuma ngayo ekuqaleni ukuthi sibe khona isithembu ngaphandle kwakhe kangeze ibe khona yonke lento le. uMangwabe useyabuza uthi hawo manje indoda shuthi kahle ufuna ukwenza umsebenzi for uMacele. Hayi uyabuza ukuthi ena bengisachaza yabona siyaqala-ke sayamgoqa-ke manje usiyazini yabona njengawe nje wena Mangwabe ukuthi nawe into zakho wenze kanje ngaba nezingane ezimbili nawe kwaba khona izinto ekanje izinto osuzenzile ukuze ikhaya simame ngendlela simama ngayo nawe unayo i-contribution eyenze enkulu lo mndeni le. And uMangwabe just sees through his lies uthi hayi anibukeni lo uqamba amanga ayikho nje lento ayishoyo le yinto nje engekho. And lo muntu nakhona bize emshasha ukuthi hayi ufuna yenze into kanje. Kodwa yayichaza ke futhi namsele ukuthi angeke azayiveze ukuthi uzo-introduce number 5 ngoba vele useyazi ukuthi uMangwabe wayeshilo ukuthi akamfuni number 5. Yabo. Kodwa ke uyaqhubeka umsele ukuthi hayi kukona konke uzobonga nje lento afuna ukuyibonga. Okunye futhi ukuthi phela ke ngoba elale esibhedlela imbangela or enye yezimbangela yokuthi alale esibhedlela kubani uyena uMangwabe. Uthi unombele ukuthi hayi omenze ukuthi alale esibhedlela hayi Mseleko inqumo zakho bafo ezikulesa sibhedlela akusiye umuntu uyindoda umdala umngaka uswaba nezancinza kuyaqala nokwaliwa kodwa kuyaqala ngawo ngoba phela ukwaliwa nje into yanomba yabo usuwaba umfelokazi wahlala umfazi izancinza ngeqhaza ezisezini ezakushaya ngebhani. Ukwaliwa nje yinto isoke eliyaziya alila lezibhedlela. Wena uyile lisoke lezibhedlela ukwaliwa hayi bafo ngeke. So wakhuluma ke kumthombeni ecela ke bahle usisi ucela afike emcimbini hayi usisike umchaza ukuthi izikhathi kuzofika lezi izikhathi nani yonke le nto leyo. Hayi usisike wagcina ke evumile. Kodwa ke umseleke madoda akekho happy ngayo uMangwabe. Akekho happy ngoba uzuyasho uyayenza nje kodwa lento lena nayo uMangwabe kodwa kuzowaveza iclip yakudala esho khona ukuthi akayena umuntu oncingwayo lo. uMangwabe nje akayena umuntu oncingayo unento yakhe enekhanda lakhe nje ayilona. Kodwa kuyasho ke manje uzozama abone ukuthi ubonisana na kanjani naye. Hayi bafethu zibe 2-3 izinto ezenzakalile ezinkulu I would say 2. Ngoba impela inkulumo yakhe noMakhumalo iyona ewuvuthondaba ngempela naye lekaMangwabe.
No, guys, thank you so much for giving me your time of day. Thank you so much. Please don't forget to subscribe. This is your boy Azad. We'll talk again soon. Thank you.